Shisa Maragahambe. Again, so Spotamo Shisa Speruhambe. Okay. Now for our topic, and this is how I want to approach it. Okay. So for our topic, this is how to approach it. We're going to go to the book of Daniel chapter 3. Say Daniel chapter 3. Daniel chapter 3, that's where we're going to focus on, and maybe the best way to do it so that we all congregate around the text, the full expression of the text. We may have someone to read it all, and then we can comment it. So don't forget, commit it to memory as you read, and then we can comment on it. Okay, you would have to work hard a little bit. Okay, so now I'm going to say that so please take my please take my mic with you as well, please. Daniel chapter 3. Okay. Let's read Daniel chapter 3. Come on, from the verse number. Okay. Okay. Sorry about that. I'm sorry, Mr. Salman. I don't know if I'm causing problems, and I'm also sensitive to my sound, so you're going to find a way to manage me. And yeah, okay. Daniel chapter 3, verse 1. From verse 1. From verse 1. Unebukadnesari inkosi wenza isithombe segolide ubude baso babuyizingalo ezingamashumi ayisithupha ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha wasibeka ethafeni lasedura esifundeni saseBhabheli. Unebukadnesari inkosi wayesethumela ukubutha izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathisikhwama nabamkhandlu nabameli nababonke abaphathisifunda ukuba beze kwehlukaniselweni kwesithombe uNebukadnesari inkosi asimisileyo. Khona izikhulu nababusi nezinduna nabahluleli nabaphathisikhwama nabamkhandlu nabameli nababonke abaphathisifunda babuthelwa ukwahlukaniselwa kwesithombe uNebukadnesari inkosi ebisimisile bema phambi kwesithombe uNebukadnesari asimisileyo. Kwase kumemeza ummemezeli ngamandla wathi, "Wena nabantu nezizwe nezilimi niyayalwa ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwenkilongo negekhe nehabhu nomqangala nogubhu negekhe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni segolide uNebukadnesari inkosi asimisileyo. Angawi phansi akhuleke uyakuphothwa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho-ke lapho abantu bezwa ukukhala kwenkilongo negekhe nehabhu nomqangala nogubhu izinhlobo zokubethwa bonke abantu nezizwe nezilimi bawa phansi bakhuleka esithombeni segolide asimisileyo uNebukadnesari inkosi. Verse 8. Ngalokho kwasondela ngaleso sikhathi amadoda amakhaledi ahleba abaJuda 9 athatha athi uNebukadnesari inkosi, "Mana njalo Nkosi, wena Nkosi ukhipha isimemezelo sokuba bonke bezwa ukukhala kwenkilongo negekhe nehabhu nomqangala nogubhu negekhe nazo zonke izinhlobo zokubethwa bawe phansi bakhuleke esithombeni segolide nokuba ongawi phansi akhuleke aphanswa phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Kukhona amadoda abaJuda obeke phezu kwezindaba zesifunda saseBhabheli, oShadraka noMeshaki no-Abednego. Lawo madoda Nkosi awakunakanga, awakhonzi onkulunkulu bakho, awakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Khona uNebukadnesari wayaleza ngolaka nangokufutheka ukuba kulethwe uShadraka noMeshaki no-Abednego bese baletha lawo madoda phambi kwenkosi. uNebukadnesari wathatha wathi kuwo, "Kungaba yini Shadraka, Meshaki no-Abednego ningakhonza uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwenkilongo negekhe nehabhu nomqangala nogubhu negekhe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo kuhle. Kepha uma ningakhuleki
ningapheki niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lo uNkulunkulu ayakunikhulula ezandleni zami na? OShadrach noMeshach no-Abednego baphendula bathi enkosini, Nebukadnezar, thina asidingi ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Verse 18, kepha noma kungenjalo makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza uNkulunkulu bakho, ngeke sikhuleke esithombeni segolide osimisileyo. Khona uNebukadnezari wagcwala ukufutheka nesimo sobuso bakhe siyaguquka ngenxa yoShadrach noMeshach no-Abednego. Wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezu kwalokho okuke kwabonwa sishisiswa ngakho. Wayeseyaleza amadoda anamandla asempini yakhe ukuba abophe oShadrach noMeshach no-Abednego abaphonse esithandweni somlilo ovuthayo. Aphonswa-ke lawa madoda egqoke amayembe namabhulukwe nezigqoko nezinye izingubo, aphonswa phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho ngokuba isiyalezo senkosi sasicindezelene nesithando somlilo sasishisa kakhulu, ilangabi lomlilo lawa abulala lawo madoda abakhuphula oShadrach noMeshach no-Abednego. Kepha lawa madoda amathathu oShadrach noMeshach no-Abednego awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo ovuthayo. Khona uNebukadnezari inkosi wethuka, wasuka wakhuluma wathi kwabomkhandlu wakhe, angithi siphonse amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na? Baphendula bathi enkosini, uqinisile Nkosi. Yaphendula yathi, bhekani, ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo, awachithwanga ukubonakala kweyesine kunjengendodana yawo uNkulunkulu. uNkulunkulu abusisizwe lakhe. Hallelujah. Here we find for ourselves a very beautiful text of scripture. Lapha sisitholela isibhalo esihle sombhalo. Central to our reading, there's King Nebuchadnezzar. Phakathi nesifundo sethu kukhona inkosi uNebukadnezar. And Nebuchadnezzar, if you read the Bible very carefully, uNebukadnezar mawufunda iBhayibheli ulifundisisa kahle, he's a pain and a thorn on the side of the children of Israel and the children of God in the Old Testament. Uyinhlungu nefa eqaleni labantwana bakaNkulunkulu, abantwana bakwaIsrayeli. He tends to do what he does against the people of God big. Wenza lokhu abekwenza emelene nabantwana bakaNkulunkulu kwenza ubekhulu. He does it in a big fashion. He does it in a big way. Ukwenza ngemfashini enkulu ngendlela enkulu. When you read in the book of 2 Kings chapter 23 and 24, mawufunda incwadi yesibili yamakhosi isahluko samashumi amabili nathathu nesamashumi amabili nane. it's the very king Nebuchadnezzar that went to the south. Remember, there were 10 tribes in the north, 2 tribes in the south, and that's where Jerusalem was. That's Benjamin and Judah. Uyelo Nebukadnezar awaya kubantwana baseningizimu. Nizokhumbula ukuthi umbuso wahlukana kabili, kwabakhona umbuso waseningizimu onesizwe sabaJuda noBenjamin, nombuso wasenyakatho onesizwe eziyishumi zakwa-Israyeli. Okay, so the northern kingdom is going to make sense in a minute. Hallelujah. So the 10 tribes in the north, the capital city was Samaria. Keep that at the back of your mind. So the capital city was Samaria. So the king of Assyria. It would be nice to ask Bible students, what's the difference between Syria and Assyria? Okay, so the king of Assyria emptied the northern tribes.
and brought in unbelieving people to take the place of believing people. I saw the northern tribes, what we call Israel, not Judah. The northern tribe Israel. Fell to a mixture. Fell to compromise. They never preached the word they used to preach again. Because there was a mixture. There was compound. There was compromise. There was God's voice and other voices. That's what happened to the 10 tribes at the north. That is what is going on today in the church. The church is falling to compromise and to make it became an enemy of God. That is why Jesus said, don't go to the cities of Samaria. What was once a people with a bright and beautiful history were brought to their knees by the power of mixture. So God is warning us namhlanje. Keep it pure. Keep it pure. Because if we don't keep it pure, we will fall on our knees on the power of mixture. We will never be who God wants us to be. Oh my, the anointing will leave us. The power of God will leave us. And we will minister with borrowed power. We will borrow from Inyana. We will borrow from Isamoma. We will borrow from Amafuta. We will borrow from Amanzi. We will borrow everything. God will say our man. Say yeah. Tell your neighbor, keep it pure. Preach. Keep it pure. Now, it's gonna make sense in a minute. Let's push it. Let's push it. Let's push it. So the people that gave us the gospel, the people that became the foundation for Christ to walk on his earth. So in other words, for people who gave us the foundation for Christology to come to full fruition. People like John the Baptist, this is what they said. Let me decrease. It is not easy to decrease today. To go down, it's not easy. Tell your neighbor, let's come now to the southern part that we're talking about. Now, what are you talking about?
Now we know what happened in the northern 10 tribes. Siyazi ukuthi kwenzakalani nezizwe ezishumi zasenyakatho. Samaria never became again. ISamaria iphindanga nawo. They lost the glory, the power, the essence of who they were. Balahlekelwa amandla inkazimulo nobubona. They lost their edge. Balahlekelwa yibo. The lies of a mixture Amandla enxube evanga. cascaded down to nothingness in life. Abaphosela phansi ebeningabi lutho. And somebody has said, Omunye wathi when the taste of poor quality is gone, when the taste of poor quality is gone, when the sound, let me tell you easy, when the sweetness of poor quality is gone, the bitterness of poor quality lingers on. Okay. So we don't want to find ourselves in that space. Now let's talk about the 2 tribes where we are. So the 10 tribes were emptied by the king of Assyria. The 2 tribes in the south were attacked by King Nebuchadnezzar. Now the 2 tribes were entrusted by God.